Wow bashana kushubile obashana bathi umhlaba ujikela okleva basha uDosi obashana beqala ukumbuza ngeconnection noMatlala bashana wadelela obashana washiya angalazi bashana bashana bembuza bethi wendoda akho kuvela ukuthi wena iweekend yonke ubuka Matlala bekwenze njani wathi hayi ngangibhukile mina lapho msalo kuningihloma imibuzo njengomntwana wesikole ningijwayela kabi mina zinsha bashana wabashubisela bashana sebuyile lezi mshana the authorities bashana law enforcement nomkhwanazi basha bashana bathe befika kuyena kwathiwa wendoda uyakhumbula ukuthi wathi awazani noMatlala bheka buka la 10 missed calls uzama ukufunela uMatlala before simbophe khuluma uthini ngalokho mshana indoda ivele yachuluka yamanzi mshana njoba imnyama yaphenduka ya purple msha asho ngengile bashana kuthiwa hayi bacabanga ukuthi hayi sinebhadi naku umuntu omdala ezosithela ngenyembezi yakhongoloza bashana ngixoleleni kuthiwa uxolelwa wenzeni khuluma kwakwenze njani la akukho ukubambisana ezweni bashana isazosholonto bashana bhasopa lo ciao tarim thoka sikubo bashana kushubi